Right, let us read chapter number 4, verse number 12. In First Timothy chapter 4, verse number 12. Verse number 12. Makungabikho umuntu odelela ubusha bakho. Kepha iba isibonelo kwabakholwayo ngezwi, nangenkambo, nangothando, nangokukholwa, nangokuhlanzeka. All right, I guess I'll pin the 40. Verse number 12. Makungabikho umuntu odelela ubusha bakho. Utomunye ke how bishop nje leli verse lijwayelekile nje makuye inkonzo zabantu abasha. Iqiniso lithi ke lijwayelekile wena usuyalenza yini? Ngoba kungenzeka ukuthi verse wathi udokotela ubaloyi ngelinye ilanga ezoshumayela ngokuthi uJehova umalusi wami uyangihola walivula sigcwele futhi singabefundisi kuncwatshwa umfundisi wathi uJehova umalusi wami wathi ngathi bamba statement ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu ajwayele ichapter neverse alijwayele kodwa uthola ukuthi ukulijwayela kwakhe alikaze lisebenze kuyifunda njengencwadi esephepheni ubona alikaze lisuke eBhayibhelini lifike libe active kuye wakhuluma ukuthi na uma ethi uJehova umalusi wami wayesethi useke wakwelusa yini wena uma ngabuza ukuthi ukwelusile ungabala nithi ukwelusephi nakephi and then wayese watholakala ukuthi kukhona abantu abaculayo amahubo 23 uJehova umalusi wami uyangihola but abakaze baholwe akaze baluswe. Somebody shout hallelujah. Now yabona namhlanje ngifuna ukuvezela izinto ezifew ukuthi again futhi leli ujwayele ukulifunda kodwa akaze uzungene deeper ulibone ukuthi likhuluma nawe. Sometimes ulibone ngathi likhuluma necrowd but likhuluma nawe abanye akaze hlaleni phansi sit down everyone sit down. Ngithake kumuntu onyakazayo uma sengishumayela. No one onyakazayo in Jesus name. Amen. Now we are reading verse number 12. Ngicela sinake izinto ezifew. uJehova verse number 12 uthi makungabikho umuntu qhubeka chawe. Makungabikho umuntu odelela ubusha bakho. Odelela ubusha bakho. Kepha iba isibonelo kwabakholwayo ngezwi. Iba isibonelo kwabakholwayo ngezwi. Asibambeke. Iba isibonelo kwabakholwayo ngezwi. Abaningi babama kulento ethi mangabikho umuntu odelela ubusha. But bese bengafinyeleli ekutheni iba isibonelo, be an example. And lena yongafika ukuthi iba isibonelo. Ngicela ama-ushers angicorrectele nje lento eyenzeka lapha emuva. Ushers ngicela nicorrectele lento eyenzeka ku-Sunday school. Because mangifundisa akufani noma ngishumayela. Umuntu wenza imistake encane ngiyaphazamiseka. Praise the name of Jesus Christ. Amen. All right. We'll be out now, bazalwane. Mangabikho umuntu odelela ubusha bakho. We are closing the conference yabantu abasha. Now, number 1 by ngezwi. Somebody shouting ngezwi. Yini phona khuluma kancane. Somebody shouting ngezwi. Now, in other words, with your speech, kahle. If kuthiwa ngezwi, but iba example with your speech. In other words, the way you talk, be an example. So that people, bazobona ukuthi wena, you qualify to be young. Or you qualify ukuba umuntu omusha. But abakwazi ukuthi uyaqualifya. Ispeech sakho siphambana nawe noma nesigaba kuzo. But let me just not go we youth only. But angize kumzalwane ukuthi angabikho umuntu odelela lo nkulunkulu wakho. Be an example. Somebody shout hallelujah. By speech. Why? Because your words carries weight. Izwi lakho lithwele isisindo.
yonke into oyikhulumayo ine power. In a power to cause a change empilweni, even upon yourself. Once wabelievela ukuthi you are not just a believer nje. You are not young. I'll see you with the pen. But you must be you must have somebody shout hallelujah, and be an example by speech, because your word carries weight. Now, when you know principles, says a principle eti, there is a power in a spoken word. Now, principle eti, never ever open your mouth and say something kanti awukho aware ukuthi lento ikhulumayo yini ezoyikhoza, cause ispeech sakho sinamandla ukhoza izinto ezi-positive nezi-negative. And according to the word of God, onke amazwi wakhulumayo ane power yokusuka enze lento oyishoyo. Kusho ukuthi umuntu okuzwayo akakuzwe ezwe ukuthi this person okhulumayo is not just a person, but lo muntu okhulumayo umuntu okhulisiwe, umuntu ozelwe, umuntu osindisiwe, umuntu omaziyo umoya ingcwele, umuntu olazi izwi. But uyisibonelo ngani ngespeech sakhe ngoba yonke into ayikhulumayo umuntu in a weight. Somebody shout in a weight. You can use those words to build. You can use those words to encourage. And you can speak the truth. Somebody shout hallelujah. Yingakho 18 incwadi kaZaga uSolomon verse number 20 athi emlonyeni womuntu kukhona amazwi noma amandla okuphilisa na ukwenza njani na ukubulala. Athi abathandayo uthi kodwa uqala ethi isisu somuntu siyawusuthiswa isithelo. In other words, ngamanye amazwi umuntu obeliever kwispeech asikhulumayo akakhuluma engacabanganga. But umuntu okhulumayo at your youth level, don't speak ungazange uzucabanga. But before you speak, you must know ukuthi amazwi wakhulumayo angadali ihavoc esigodlweni sobumnyama. Amazwi awakhulumayo angadali ihavoc esigodlweni nanoma ngabe isiphi isikole. Futhi amazwi awakhulumayo angabuilda wena. Futhi angabuilda whatever that you want to build. And angabuilda nomuntu okuzwayo. Oh, somebody shout hallelujah. Khona abantu abathi mabekhuluma ubona ukuthi lo angathi akazalwanga nasekhaya. Ungathi uzalwe ehlathini. Ungathi akakhuliswanga ngabazali. Ungathi ukhule yena yedwa. Engekho umuntu onza njani omprunayo. Because of his speech sakhe. Don't be a believer. Kodwa masithi silalela indlela okhuluma ngayo. Ayivezi ukuthi wena umuntu omusha okholwayo. Because bakhona abantu abasha abangakholwa. But when you must be an example to those abangakholwa ngespeech. Somebody shouting a speech. Kungathi manginomsindo kuFacebook nawe uthuka inhlamba nabathuka inhlamba. Sama uqeda lapho uthi ngiyakholwa ukholwa kodwa nje amasimba ngizwani nawe. Sithi siyabheka lo muntu lona yeye akavutha ugila umhlola. Akasesi example ngento ayikhulumayo. Into ayikhulumayo iphamba nento athe uyiyo. Abekho abantu abangizwayo la ekhaya. Njalo sethu uthi into ayikhulumayo iphambana nento athe uyilo. Lento ayikhulumayo ayisevezi wena. Noma mhlawumbe ngithi God ipha kancane nje kancane ngithi lento ayikhulumayo ayivezi uKristu lo uthi uyamseva. Yes, amen tawukho ngempela. Somebody shout hallelujah. So there are people ababelivela kuwena ukuthi ikhona into ongayikhuluma ibakhe. Kunabantu ababelivela ukuthi ikhona into ongayisho basuke la kade bekhona baye somewhere. Yesterday Gloga kade fakaza lapha came to us on Friday sino Pastor Dilas. And bese enkonzweni yabantu abasha usetshela uthi Pastor Dilas ngaqala ukubona enkonzweni lapha neRouse.
uShumayela uthi the day uShumayela intshumayelo yakho yangenza ngathatha isinqumo sokuthi ngiyeke ugwayi intombazane leyo sokuthi ngiyeke ugwayi akubanga lula kube ijeni ukuyeka ugwintsanga intombazane ebhema insanga kube ijeni but uyabona ukuthi it is the message edlule yaya kuye yabuild umuntu akade kunento ahlulekayo ukuyiyeka kusho ukuthi ngamanye amazwi ngespeech sakho khona abantu abadependele ekutheni yini ephuma emlonyeni ngoba lento ephuma emlonyeni ingakwazi ukubakha abanye but if you speak like kodwa ngazi ngakhuluma kanjani la ekhaya mawukhuluma isinomi kanjani khona abantu abangafa ngento oyikhulumayo because ukhuluma unganakanga ukuthi amazwi kufuneka kube isibonelo ngawo sangathi ngamtshelo seduze uthi akubulali nje kwendlula ubaficabelwa amakholwa ku Facebook wendlule ngathi awubonanga ungacomment ungathwa nawe usuphakathi usuyakhomenta kuthiwa kuyacheck ukhonzaphi ukhonza eRouse kuphi khona Bishop BM Teles ukhonza Bishop BM Teles kodwa kanje ngaye uBishop akayenzi lento ngeke ayenze lento ayenzayo you are not an example by speech but ngamanye amazwi bazalwane sidinga abantu abazothi noma ngisindisiwe kodwa abantu abangizwayo abayikholwe lento engiyikhulumayo bakholwe nalento engithe ngiyona bamukele ne-identity yami ukuthi ngithe ngubani. Somebody shout hallelujah if you can. Njalo seduze ukuthi you can makhelwane ungakwazi ukwenza lokho. Ngiyazi ukuthi i-background iya-count ukuthi uzalwe kuphi uzalwe uba abantu abanjani khona ingane ethi yakhula nje uthi uyayibona ikhula thuka inhlamba ngoba yakhula esportini umama mayibiza hey ayimemeza athake ngikhelela amanzi lapha agijime namanzi wakhula ecabanga ukuthi yona language yazi ya build up le naye wakhula emncane wazi wayithuka inhlamba kodwa mase kufika uJesu ushintsha even speech sakho awukwazi ukuba uthi usufikile kuyena kodwa uqhubeka ube njengokuqala ngoba akekho fika kuya aqhubeka abe lento akade yiyo before yezwa amen thi mncane kangakanani yezwa amen njalo seduze uthi akekho fika kuya aqhubeka abe leyo nto enjalo njalo seduze uthi makhelwane lesikole nabakwazi ukuthi ngempela ukholwa ngempela emsebenzini abakwazi bangathi masithe nasiyamenywa emsebenzini kuthiwa hayi ukhonza umfundisi wakhe lokuthiwa umfundisi wakhe lokuthiwa ayi angeke ngisayena yazi kade ngihlale ngimbona lo mfundisi kodwa kusho ukuthi ngeke ngisamlalela ngisho ukumlalela ngiyahamba mina why ungasamlaleli ukuthi kwalomzalwane wakhe into ayikhulumayo ayifani nalo mfundisi kusho ukuthi lo mfundisi unjengaye ngoba intathe show mana apha ekseni awu somebody shout hallelujah because of your speech hayi mina ngiyayibamba intombazane mina ngiyayibamba ngiyithathela lapho usushoda nelokhuzana nephenda ulifakile nephenda usushoda nayo ukuthi ufake isketi ngaphakathi awu amen somebody shout hallelujah sebaphela lapha ngavela babambe lokhuzane befaka kanje uthole senze kanje basekhona abasekho osekwagqoka amathayi siyabonga amen sekwagqoka amathayi hey ngisho ikholwa usasike sibambe kwi-conference uthola ukuthi amakholwa aseyalo nasikhuluma ngathandazi lutho thina kade saqala ukupastorisha eseyalo ashayana khona endlini la lezokulala kubangwane hayi ungihlebile ubani wenza ukuthi ubani wenza ukuthi manje usethi mina eyangidlalwa kanjalo mina ngizombamba ngimdedele manje base kuthi umuntu oyingane ekholweni ubonani ufundani kuwe akasithi you are doing that and there is someone ofikayo osanda kwamukela uJesu then when at the same time you are acting like a world uacta njengezwe wenza inkulumo yakho iyizwe cela umtshelo sethu uzathi inkulumo yakho iyizwe khuluma nosethu uzathi inkulumo yakho iyizwe ngesikhathi inkulumo yakho iyizwe ufundani lo ufundani ulimala esangene eminyango and I used to say those people bangama-clot i-clot it is the blood elivele lishube phakathi komthambo
bese lenza iblockage yokuthi igazi lingaflow. Khona abantu esinabo enkonzweni kodwa uthola ukuthi even ispeech umuntu ohlala eduze kwakhe uyahlaba lo mzalwane oseduze kwakhe. Azayisothi bengihlalelana eduze kwalomzalwane ngoba indlela akhuluma ngayo yize kuyakhonzwa kodwa ngiyeza ukuthi uyayikhipha uyayibulala lento engaphakathi. Noma ngithi ngiyaphakamisa umoya, ngithi ngiphakamisa izandla ngiyezwa ukuthi lo muntu engihlele eduze wakhe indlela akhuluma ngayo ivinela iduze kwami. Siyakhonza but ngiyayizwa into ayikhulumayo. And lento ayikhuluma ilimaza lo ngaphakathi. And futhi laba bantu abanjalo abangamaklota abalove enkonzweni. Njalo bahlale bekhona. And futhi labo bantu bafika early esontweni. Akwenzeki bafike late. Angazi amen ukhona la ekhaya. Cela umtshela sethu ukuthi makhelwane akukhona uhlobo njalo not kubonke. But there are certain people abakwazi ukuba into abayikhulumayo uthi bengikhonze ngalizwi izwi kodwa engithe sengihamba ubani wakhuluma izwi elilodwa ngaphalaza nento akade ngiyidla. Mhlawumbe umunye bese ongena eTexini kodwa wabingelela umzalwane wakhuluma ilanguage into angayi-understand. Athi inkonzo ibinamandla from worship nakwi-praise kodwa into engilimbaze kakhulu ngithe sengihamba usibanibani wathi. And lento ayishilo yizwi ishanga phakathi yaphalaza yonke into akade ingaphakathi. Inkinga umzalwane kodwa ispeech sakho sisadinga ucangathwa. Cela umtshela sethu ukuthi sisadinga ucangathwa. Musana ugijimela ukuthi mangabikho umuntu odelela ubusha bami. Kodwa indlela okhuluma ngayo isabona wena uzedelela wena. Because sometimes the speech sakho masi very bad. Asibe sabuka wena but sibuka ukuthi kazi ikhaya ophuma kulo linjani. Sometimes wamuye kuphunyuka nakhona la kwi-microphone. Uzwe ukuthi hawu. Asendlule chama. Phunyuka la kwi-microphone. Akanithi haleluya bazalwane. Akanithi zani nilambile yini? Bese uyeza ukuthi ngesikhathi ethi nilambile yini? Indlela futhi anibuza ngayo nanibheka ngayo uyabona ukuthi hey ujwayele ukubuza uma wakhe kanjalo uthi angizwa. Manje nalapho secabanga ukuthi kusekhaya kubo. Somebody shout hallelujah. Njalo sethu uzathi makhelwane ispeech siphunyuka noma ikephi. Emsebenzini kwi-boardroom uvele kuphume wena wedwa nje ukhuluma into ephambene. Bese kuthi the rest of abantu abakwi-boardroom bathi kanti umzalwane onjani lo. Thina sikholwa kodwa bese ngeke sisho lento ayishilo. Nangibuka kabi manje ngicela umbuzo sethu uzothi makhelwane pasophi ispeech sakho ukuthi ukhuluma kanjani. Now sengathi ungakhuluma noseduze uthi makhelwane yonke into oyikhulumayo khuluma nawe uthi yonke into oyikhulumayo yazi ukuthi izwi lakho linesisindo sokwakha sokuqonga isibindi nesokukhuluma iqiniso. Angithi amesaba lo seduze kwakho mhlawumbe angazi noma uyeni vele ukukhonzisa kabi but ake siphinde futhi khuluma noseduze kwakho khuluma noseduze makhelwane mjethi makhi izwi lakho linesisindo sokwenze njani sokwakha nokwenze njani qunga isibindi nokwenze njani nokukhuluma iqiniso. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Mthino sethu uzothi makhelwane linesisindo. Then bese eqhubeka chawa athini izwi be an example ngani ngezwi okwesibili nangenkambo because you cannot speak into ongayihambi. Angazi amen ukhona like Njalo sethu uzothi makhelwane khuluma into oyenzayo. Khuluma into oyihambayo. Yizwi nangani nangenkambo. Kusho ukuthi mawuqeda ukukhuluma yenze njani hamba. Hamba into njani oyikhulumileyo. Awukhulumani phela nonke khulumani nonke yenze njani mawuqeda ukukhuluma hamba. Now your actions speak louder than your words. You can speak but abanye abagcine kubhekeni ukuthi noma bekulalela ukuthi ukhulumile. Bakulinde kutheni wenzana after sewukhulumile. So ukwenza action
kukhuluma ngaphezu kwamazwi. Somebody shout ukwenza. Action speak louder than your words. Now, and then when you act towards your word, then there will be a lifestyle, and then basic reflector lento kuthiwa integrity. Because there is no integrity if there is no lifestyle. And there is no lifestyle if there is no action. And there is no action if there is no words. So you have to speak, you have to act, you have to have a lifestyle after that. Okay, let me just say, speaking plus action equal to lifestyle. And lifestyle produce integrity. I can see in the foot mathematics. Oh, amen. That is man, speaking plus action equal to a lifestyle, and then a lifestyle produces integrity. Somebody shout, produces integrity. Abantu ngeke bekuhloniphe kanti awunayo lifestyle. Abantu bakuhlonipha ngento yiyo. If you've got pride, people, they won't respect you. Ukhona omunye umuntu othola uthena ugifted but pride ya elimaza integrity yakhe. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Chero sethu uthi nangani nange action nangokwenza. Khuluma naye uthi nangokwenza. Ayembona izandla phezulu abazana abaphamisa izandla bonke abangcwele asiphamisa izandla sonke la ebukhoneni benkosi. Abathi ay sesiyozela. Ngiyanibona. Asambe chawo. Nangothando. Nangothando. Kushuthi there is no, you can't have integrity but bese uba lesser kuba ne lesser love. Uzobathanda abantu. Ngenxa yokuthi wena wenze njani ukhandiwe before ufike la. Angazi amen ukhona yini. Cela umtshelo seduze ukuthi there will be love. Ayengibona izandla bathi sekhona Bishop siyakuza. Kuzoba nothando. Somebody shout hallelujah. Now, love show the kind of radical selfless, which is selfless love that makes people ask, why are they different? Selfless. But selfless is where you don't love yourself. But uthando luthi, people first, then I'll come after. You know, if you've got that mentality, angeke ngixoxele nje ngiyakuhlephulela. Mawuke waba nayo leyo nto kwakhandwa kuye into efika la othandweni oluthi selfless. Ayikho into oyithinta ngesandla sakhe ingaphumeleli. Okay, ngihlebele kancane nje noma ungasalo ngisho ungathinta ibhizinisi. Because you are selfless, a business is bigger than you because you love whatever and everything uyithintayo. Akwethu amen angazi ukhona la ekhaya. You love everything uyithintayo. Now ke lento yokuba isibonelo kusho ukuthi akufanele ube umzali ongenalo uthando. Umuntu onyubunyubu nje. Umuntu othi mawumbheka akho smile. Uthi uyambheka ungazi ukuthi awazi noma liyaduma izulu. Noma lizobanika. Uthi uyambheka awazi noma uthi ayibongwe noma uthi hallelujah noma amen. Noma uza kuyena awazi noma umbingelele umxhakule noma umhage noma uthi hallelujah usonga izandla because uhlobo lomuntu onga understandeki akana thando. Imvamisa abantu abanjalo abanathando even kubona uqobo. Abanye basuke bedinga i-deliverance ne-healing within themselves. Angazi amen ukhona yini because they fail to outpour uthando bekhipha ngaphakathi mhlawumbe ngezinto ezibalimazile. I pray for you that you must get deliverance. Ngoba angazi sasingekho uBoy mhla ekulimaza. Sasingekho uJoyce mhla ekulimaza. Somebody shout hallelujah. Kodwa ngoba ususendlini kaNkulunkulu sizokhanda uthando luze luvele. Ngoba
sifike vele lapha silimele ngendlela engafani kodwa vuma phela ukwakhiwa ngehlela endlini yombumbi Jeremiah 18 ngafika umbumbi enze njani ebumba ngavuma ukuba yini ubumba esontweni esandleni sombumbi vuma ke na ukuba ubumba tshelo seduze uthi makhelwane noma abulinyazwe yini sonke siyalimala mawungaxoxa nomunye nje omunye udla amaphilisi okulinyazwa yini ngiyazi ngisanda kuzwa ngale yini yini ashwaganda isiwasho ashwaganda hey khona kade basanda kunginikeza idefinition yakho bathi khona amaphilisi angithi bathi khona amaphilisi okuthiwa yiashangazi khona lokho ganda bathi hey umuntu wakhona hey uvele ngazi lutho ngisho ungamlimaza akanaki akazi lutho uvela relax uphila phi kanti amaphilisi ongabi nandaba ha sakhona amaphilisi ongabi nandaba ngisele ngedwa bukani inqwabe engaki yawazi lamaphilisi hayi ngisele ngedwa ngiqinisile isiphambano buka somebody shout hallelujah amthindo seduze wathi mthinto uthi noma ngabe ulimele sonke bafethu silimele kodwa sifike lapha safika sathola nothando lwendlula abantu abasilimazile nolwendlula izinto ezisilimazileyo manje ke masilapha kade abanye abalinyazwa ngama-boyfriend noma ngama-girlfriend khona lokho kodwa abanye balinyazwe ngama-families abaphuma kuwo abanye balinyazwa izimo empilweni abakhule ngaphansi kwazo abanye kulezinto akade beyiphokophele sajika endleleni sangaba yilento akade beyibona ikhanya kodwa mawufika lapha vumela ukukhandwa tshela seduze uthi vumela ukukhandwa ukuze na udedele uthando onikeziwe yingakho abalaphakathi ababe nalo uthando bengathi bekhona labakade bafika babala iminyaka in service but there is no growth. It is dangerous ukuthi sibala iminyaka ukuthi ususindiswe 5 years kodwa siubona u5 years uma sekufanele siye kwi-action awangazi amen ukhona la ekhaya Joseph wathi makhelwane esikhula phela ukuzumukela abantu ngoba iqiniso lithi balimele ngaphandle abangathi bayafika bafica umuntu ona 20 years kodwa salimele uphona nini kanti uphona nini ukuliswa yini balsam likhona kwaGiliyadi why silapha ngoba masike saphakamisa izandla sathali akekho njengawe nongalinganiswa nawe phakathi kwaboThixo awu somebody shout hallelujah uma sike sahlabelela kuba khona into evunguzayo kube khona amandla comfortayo wena kanti upholiswa yini ngoba phela indumiso nje iyodwa indumisi yodwa yakwazi ukuthi uphalaze inhlungu. If you don't understand how Mabusuhana will tell you uhana uzokutshela ukuthi ngafika mina ngilinyaziwe kodwa ngafika tempelini ngaphuma ngafani njengongena kangilinyaziwe kwaziwabuza umpriest wenu wathi wesifazane uyawudakwa iwayini ukuze kube ngathi no master I am not drunk but I'm pouring out my soul unto the Lord. Ngiyathulula wena uthulula nini usendaweni yokuthulula phinda uthatha into zakho ubuyele nazo emuva Jela seduze uthi phola phela phola akusala masikazi ukuthi wake walimala nawe ukuze mawusutshela abanye uthi nami ngangalimala buka nakho amasikazi kodwa inhlungu ayisekho abekho abantu la ekhaya Jela seduze uthi asala amasikazi kodwa inhlungu ingabibikho
singathi siyakuthinta uyathunukala, sithi siyakuthinta ngapha uyathunukala, sithi sikhuluma kanjena uyathunukala, sithi siyadlala uyathunukala. Awukwathi unjani uphola nini? Sathi sakubona sawuthule. Kwenze njani manje? Asazi. Sithi sakubona sekwehla inyembezi kanti uphola nini? Cela umbuzo seduze uthi uphola nini? Sawuzufika umshado unje. Nanomfana wabantu oyisukela eJohannesburg wathi uyafika wabona umuntu omuhle la isontweni evakashile, wabona umakoti kanti ubona umuntu olimele ongapholanga. Apropose kanti upropose inkinga yento azoyithatha ayoyifaka endlini, uyothetha ethi uyabuya esihleli kusofisi yakhala, ukhalela ukuthi kulinga ngikwazi ukukhuluma ngikwazi isishada nje sekhanimuli asikakafiki nasekhaya sewubhizi manje usuyadedema. Hayi uphola nini? Cela utshela seduze ukuthi phola phela. Phola. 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 Uyazi into efanele ukuthi ikwenzakalele yokuphola ukuthi awukwazi ukudeliver kanti uyopha. Uzothi uyadeliver udeliver nenhlungu. Umama makuthiwa ibele linenkinga ngazi ngisho right yini. Kuthiwa ibele linobisi kodwa ngathi ubisi alukho right, kungathi kunenibomvanyana phakathi. Kuthiwa yima uncelisa ingane, yima ngoba uzothi uyancelisa kanti uncelise upoison enganeni. Kuthiwa yima kancane siyaxolisa, yima kancane khona imizamo esizoyenza. Kodwa ke silaphele infection before uncelisa. Uma ungapholi ubambezela iassignment ade ekhulunywa ngayizolo. Ngoba manje kuzothi udinga ukuthi uncelise kanti wena usenobomvu. Uthi uyancelisa sewusincelisa no poison. Ngoba wenze njani awupholanga? Uphola nini? Cela ubuso seduze uthi uphola nini? Uphola nini? Khona bangafuni ukusho amen. Bafuna ukuvuma amen. Thina sethu siphola makhona yabona ke lekuphola, phola ngempela ke manje. Mawungapholi soba nenkinga, phola ngempela. Ukuthi wena kade kwasulobola kodwa ungashadi, phola ngempela. Ngosami ngaze ngamthengela imoto, phola manje. Nemoto ayithenga ayophola. Jalo sethu siphola makhelwane phola. Ayikho into yokupholisa ngaphandle kokuba senkonzweni. Ukuze ukwazi ukuthi pour out uthando kwabanye. Awukwazi ukulidlulisa kanti nawe ulimele. Mawulimele iba nesikhathi sokuyolashwa. Yiba nesikhathi sokuyohlala phansi. Yiba nesikhathi sokuthi hayi ngishayekile kodwa ngicela ukwelashwa. Mawulimele sicela ukwazi ukuthi bese sikutshela ukuthi hayi le medicine esonginikeza yona funeka ithathe isikhathi esingaka. After isikhathi esingaka funeka ngabe sewuhilile. Uma ungazange uyithola i-deliverance, the healing, kusho ukuthi ngamanye amazinkinga inawe. Awuyidli kahle i-treatment. Ngoba ngenzeka ube ngaphakathi sikunikeza i-treatment kodwa ungayidli kahle. Amen akazi khona la. Tshela seduze uthi makhaya phola. Ungaloko uthi lokhu ukhuluma ngezitori ezindala ufike endaweni entsha. Angizwanga la. Ufike endaweni entsha ukhuluma ngezitori ezindala futhi mawuyikhuluma uyakhala okusho ukuthi awupholanga. Mawuyikhuluma endaweni entsha khuluma uhleka. Okusho ukuthi usewandlula waphola. Phola kodwa asinqabe ukulimala ulashwe. Asisho ukuthi phola ngenkani. Thatha igaba zakho zophola. Amen. Kodwa ungabi over phela. Sicela ukubona ukuthi imedicine uyayidla, i-treatment uyayidla yini. Ngicela mtshela sethu sifuna ukubona
singalokuthiwa im-understandeni Nkosi yami uNkulunkulu wami understandeni nje futhi asinayo umuntu esingesokufuneka sim-understande bafethu sinenkinga sa-understand uNkulunkulu njengamanje asikakamqondi ukuze kube namhlanje manje angeke siphinde sithi si-understand uNkulunkulu bese kufuneka si-understanda nawe sewuningi kakhulu ngicela umjawu sethu uthi si-understand uNkulunkulu nje manje uyabona uNkulunkulu uthi uyambuka ngelinye ihlo namhlanje uthi uyaphenduka ngelinye ilanga engathi unje uthi uyaphenduka ngelinye ilanga unje manje mase kufuneka ngi-understande wena kanti ngisazama uku-understand uNkulunkulu nisicela nawe uphole bese ungena kulo mshungu uku-understanda lo waphezulu sika-understande uze kuphela u-20 years Kuthiwa ma-understandeni usitshela abantu abafikayo sithi hey Mqondeni akwazi vele ukukhuluma siyothandaza singahlala phansi kancane sicedele chawo siyothandaza manje khona umuntu othi ngiyasizakala ayibona isandla othi ngiyasizakala yebo sigcina uthandweni asambe nani chawa nangokukholwa I think ukuthi kusela okubili faith that trusts God even when it's tough and don't be afraid to take a bold leap of faith ungasabi yabona if faith esidinga makuthiwa ngokukholwa ukholwa there is no faith if everything is okay you cannot apply faith where everything is okay akekho umuntu ongizwile lapho ngiyaphinda mayizinto ihamba kahle there is no need of you applying faith but if faith isebenza ngesikhathi izinto zinzima akodwa akekho umuntu ongizwayo yabona wena uhleli wedwa uze ukuthi izinto zinzima Wena uzulu ibandla liyagulisana yabona nina mfundisi uzulu niyangigulisa leli viki ngizwithi ngiyacollapse ibandla lingenza ngicollapse ngiyalizwa ukuthi ngilenza ngicollapse sengiyakhumbula ukuthi konje ngagcina nokuphumula last year akaze ngize ngiphumule ngizofa futhi ngizwithi ngizofa and ngezwa yabona uma ubonta ibandla ligulise abafundisi they don't die when they are too old they die before their time then the question is why it is because of abazalwane umzalwane kancane umfundisi into manje aphambane nalento ade umfundisa yona kube ngazi ukuthi nje uthi ubuyifundiselana njengoba uyifundisa nje sengizophambana ukuthi ubuyifundiselana ngezwa ngagula lento ongayazi nje leli viki and angabe right namanje ngiyazi ukuthi ngathi kwakusasa nje ngathi ngangabe bikho ngivale nezingcingo ngiyayizwa leyo nto ukuvala nezingcingo nje ngingabe bikho ngiyamalale nje cause ayikho into nje ngokuthi ekhaya you set a standard and then the standard that you are setting those obabiza ngabantwana bakhe enkosini they turn against lento oyisethile ngiphamisa isitenge siphamisa amabombo ngiyabacalculate kusho ukuthi babethu uqeda nini nje ukumemezela ngesonto ngize ngibanikeza ama solution clubhana obuye nezimonto nibaningi nabo niclub ngomlesihlanu nifike ngemonto ukuthi sihamba ngekabani ngolesumgqibelo sihamba ngekabani clubhana ngathi bathi nje hey sijahile thina sifuna ukuhamba ukwababona lutho now but yini engenza ngisukume ifaith lesikhathi mina ufuna ngabe ngicollapse embedeni ningangiboni ngicollapse embedeni ukuthi I'm leading people othi mawukhuluma kubona kube ngathi bayakuzwa abantu abakuzwa they turn against whatever that you are saying
Fana ngaba ngivuka ngempedeni. Abefundisi uyazi ukuthi I've got a back pain, hayi back pain yani back pain yokulimala nje. Engakwazi ukuhlala kahle njengamanje. This back pain iqale this week. And then eyokulida abantu. Wathi omunye upastor kungcono ukulida amabhubesi ngoba ngeke akuphendule. Kunokulida abantu ngoba abantu bazokuphendula. Futhi uzothi ukhuluma bese bayasho ukuthi why you should leyo nto leyo bakuquestione futhi. That is abantu. But if faith ngesikhathi kunzima. Tshela sethu ukuthi ngesikhathi kunzima. I spoke to another person, I don't know ukuthi bathi ngikhuluma naye. Ngithi mina kukhona la khona wakwangifica ngime pulpit kungazuthi ngideliver kungathi akusimina. Akukho. Then angisazi bengikhuluma nobaba, but ngase ngibuza iquestion ethi uma ngideliver at the level of my best. Uyazazi izimpi engihlangana nazo personally. But every Sunday ngihlale ngila. Every Wednesday ngihlale ngila. Akaze ngalova. Ngicela ngibuze lo sethu ukuthi ukhona ni Sunday akayilova bishop. Kwathiwa ngeke enkonzweni. Akaze ngalova. But uma ungazi izimpi engendlula kuzona wena ngabe kade wahlala phansi ngoba wena okwakho angazi kunjani. Kusho ukuthi okwakho angazi kunhlobone okwethu kusho ukuthi kufanele sibe strong noma angafanele sibe strong. Amen angazi ukhona, but yini engenza ngiqhubeke? Faith that trusts God even when it is tough. Ngizwe ukuthi amandla wekho. Ngivuke ngamandla okugcina empedini. Ngiqonde ngiyogeza eshaweni. Ngiza phakathi kwabantu engazi kahle ukuthi abangilaleli. And I have to deliver a message as strong ebazophuma bethi we thank God for the service yanamhlanje. But not knowing ukuthi ngedlulaphi. Kuze bafika kumina ukuthi mhlawumbe likhona umunye umfundisi othe hey ziningi indawo ukhuphuka ugibela ibhano uze la igoli sizo check indawo ongamisa kuyona itende uqala ibandla. Ngathi sometimes maybe kufanele kuze kufinyele leso sikhathi ukuthi ngoba abantu ohlala nabo uma bengasakuzwa kukhona abakuzwayo. Kukhona futhi abakulambele. Noma ngoyihlalela nogogo ulokhuzana mabunzane le noba ubukhosi bakhona lapha nabuthi buze bathi itenda ngizolimisa egcekeni lenkosi. Ngoba babe khona emncwabeni nobukhosi bakhona. Ngishumayela bathi hayi asikazi simuze umuntu oshumayela kanje. Kodwa laba engibashumayezayo bajwayele mina nje. A danger yokujwayela uChobo. But yini engigcinayo? Give ngihambe like nobody's business. Faith that trusts God even when it is tough. And don't be afraid to take bold leap of faith. Somebody shout hallelujah. So nawe kukhona izinto obhekene nazo esiyophuma manje sisihamba. Uma izimpi ubhekana nazo, you must know ukuthi uNkulunkulu uthemba ifaith ayifake kuwena. The word of God yesterday, Bishop and Ibtelezi spoke into powerful ukuthi Samson wadla entweni ade kumele idle yena. You know uthi amanye ama-version athini uSamson ehlele team ehlangana nebhubesi. Athi uSamson he was a young man and wamithana nebhubesi eliyoung elingana naye. Kwehla kodwa amandla kaNkulunkulu phezu kwakhe walidwengula walibulala. But into ithi if you study into amabhubesi kuthiwa ibhubesi alihambi without ifamily yalo. Uma ubona umama ubaba useduze nezingane eziseduze okusho ukuthi mayihlangana neliyanga kusho ukuthi kwakhona ubaba nomama eduzana. Andingizwanga nizoyizwa into engisho. So mayihlangana nale it is a situation uSamson adibana nayo. Then akazange alibalekele ibhubesi. But instead of ukuthi alibalekele wabhekana nalo. Because the Bible it was a young lion
And Samson was young. And ngesikhathi ebhekana nalo wadwengula. Ukube walibalekela ubezothi uyabaleka hlangana nomama. Kanti akawa exercise ngamandla okudibana nomuntu olingana naye. Idanger yokuthi ufe for good. Yilena ukuthi ubalekela izinto obhekana nazo in life. Kanti uzothi uyabaleka uhlangane nomama ozala lento akade ubhekana nayo. Ingcwabo ungaphindi uvuka uphefumule. Okusho ukuthi akekho umuntu ofuneka abalekele into abhekana nayo empilweni. You must use the faith ezokwenza ukuthi unqobe lento obhekana nayo even how tough it is. Ngifuna sivale nje. Cela umthino sethu uzothi sebenzisa ifaith. Umtshela sethu usebenzisa ifaith. Khuluma nasethu usebenzisa ifaith phakathi kwezimo zakho. Angazi ungasanyakazi sesiyathandaza ningasanyakazi ngaphandle kwabaphumthuma emsebenzini. You know ukuthi kungenzeka ukuthi kunabantu lana abagcwele abanenkinga ezikhona. But I want to encourage you ukuthi phakathi kwezimo obhekana nazo use your faith. Your faith that trusts God even it is tough. Kodwa uphakama uthi Jehova unguye izolo. Unguye namhlanje. Unguye naphakade. Unguye ngunaphakade. Then bese lizothi purity, keep your mind, heart and action clean in your culture that uNkulunkulu akunikeze yona, which is the culture ye holiness. And then kokugcina lokho chapter ezokufunda uzobevula the last chapter sithandaze, that is Jeremiah chapter 1 verse 8 and 9. And I want to tell wonke umuntu omusha ukuthi failure is not final. If ever ufail ilizolo, but failure is not final. Koshana Maya. Then chawe fund 8 no 9. Jeremiah 1 verse number 8 and 9. Standards. Verse number 8. Yes. Ungabesabi. Cela utshela seduze kwakho ukuthi makhelwane nanoma ngabe kwenzakalana kodwa ungasabi. Noma ngabe yini obhekene nayo ungabesabi. Khuluma noseduze ukuthi ungabesabi. Awu ngifuna sithandaze nje mtshelo seduze ungabesabi. Qhubeka chawo. Ngokuba nginawe ukuba ngikophule. Nginawe ukuba ngikophule. Usho uJehova. Usho uJehova verse 9. uJehova wayeselula isandla sakhe. uJehova wayeselula isandla sakhe. Wawuthinta umlomo wami. Wathinta umlomo wami. uJehova wathi kimi. Wathi kimi. Bheka ngibekile amazwi ami emlonyeni wakho. Ngibekile amazwi ami emlonyeni wakho. Cela lesingisi likhona lesingisi the message. Ungakwazi ukufunda the message. Yebo. Standards. Noma abukephi afunde. Yebo noma alifunda lelo. Do not be afraid of them. Yeah. For I am with you and will rescue. Yeah. Declares the Lord. Then the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me, now I have put my word in your mouth. Can ngicela ufunde noma ungekho kwi microphone with the message. Umemeza. Don't be afraid of a soul. I'll be right there looking after you. God's decree, verse 9. God reached out, touched my mouth and said, look, I've just put my words in your mouth. Hand delivered. Hand delivered. Somebody shout hallelujah. Ngifakile amazwi awami kodwa ngiwafake kuwena. Ungabesabi ngoba ngifaka amazwi ami. I want ukuba sithandaze namhlanje. Noma ngabe kuthiwa angithi verse number 4 no 5 ukhuluma ngayo Jeremiah. Uthi Jeremiah I'm young. Usaid before you were formed. Espiritual skama wakho ngakwazi ngakugcoba ngakubeka umprofeti ngakuthuma ezizweni. Usethi uJeremiah but I'm young. Uthi kodwa ngisemncane. Usaid no, don't be afraid of them as young as you are. You have to face them because of what? Because ngibekile mina amazwi ami emlonyeni wakho. Cela umtshelo seduze kwakho uthi makhelwane uNkulunkulu kwethembile. Talk to your neighbors, we are praying. uNkulunkulu kwethembile. Ukwethembe noma ngabe kuthiwa ngokwesiqu mngakanani. Amazwi akhe are more than your age.
Amazwi akhe are more than whatever that you see with your naked eyes. Amazwi akhe afihlwe kuwe makhulu. Akwazi ukudibhiza inqaba zesitha. Amazwi akhe akwazi ukucreate nokubuild amabhilidi amakhulu. When you can become umuntu uNkulunkulu athi ngimethembile. Athi ngimethembile asho wena athi ngithembe wena. God can trust you because kahle hlaka trust wena nje kuphela. Kodwa utrusta amazwi akhe awabeke kuwena. And another thing ofuna uyazi uNkulunkulu azange afune wena kodwa wafuna wena hayi wena kodwa wena. It was not you but it was you. Lo wayekufuna it was not you but it was you because God was looking something that is like him. Lento efihlwe kuwena ungakhohlwa sisuka kuyena sehlele emzimbeni mayicinga ucinga lento efana naye namanje uthi ke wena ofana nami you shall conquer the world. Uthi uzakunqoba izwe uthi uyakunqoba ngokwamazwi engiwabeka emlonyeni wakho. So can you stand on our feet? Ngokwamazwi engiwabeka emlonyeni wakho. There is nothing that can stand before you because I believe and I trust. I trust you. I don't trust you but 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 I trust. Ngithemba amazwi engiwafihle kuwena. Only my word that I trust in you. That is why athi hlalani kimi nami ngizohlala kini. Athi ngokuba amazwi amahlala kini. Oh, somebody shout hallelujah. Athi lokho engikushoya ngikuthathanga kimi kodwa kungamazwi avela kuBaba. Athi lokho engikushoya ngikuthathanga kimi kodwa kungamazwi avela kuBaba. Bese kuqhubeka athi ke Nkosi ngibanikezile uthando. Wabesethi lolu uthando onginikezelona ngilendlulise kubona. Awangazi amen ukhona la ekhaya. Athi ke no sengiyabathandazela. Ngibakhulekela ukuthi ubagcine emhlabeni kodwa umhlaba izwe lingangeni kubona. In other words uthi uNkulunkulu into ayitrustayo utrusta into yakhe ayifihle kuwena. Asiphamiseni izandla zethu thina sonke. Asiphamisele phezulu sivala amehlo ethu. Lingcwele igama lakho alikho elinye elinjengalo. Awu lingcwele igama lakho alikho elinye bayede Jesu elinje. Can I hear your voice? Lingcwele lingcwele igama lakho alikho elinye elinjengalo. Cela siphamise izandla zethu kakhulu phezulu and then I want us to pray. This was a teaching, not a sermon. But I believe and I pray unto your life ukuthi there must be a change eyenzakalayo in your life. Leli verse angabe ivesi olijwayele but akube ivesi eleletha a change in your life. Let be the great shift. May his word today convict you. Lift up your hands unto God and close your eyes.